Ngakho-ke lapho othile ngeshwa ehlaselwa isifo senhliziyo, kuhle ukuvikela ukuthi angangeni kukho. Kodwa uma usuvele uhluphekile, sicela uye esibhedlela esiseduze uyothola i-echo kanye ne-echo. Futhi ukwelashwa, uma kwenziwa ngehora lokuqala, ukulimala kwenhliziyo kungavinjelwa ngokuphelele. Lokhu kungenxa yokuthi lapho ukunikezwa kwegazi kuvaleka, lapho inhliziyo iba yi-ischemic isikhathi eside, i-myocardium, umsipha wenhliziyo, uyalimala. Uma ungakwazi ukuya kungakapheli ihora lokuqala kudokotela oseduze noma esibhedlela bese kuvulwa imithambo yegazi nganoma iyiphi indlela, kungaba ngemithi noma ngokwenza i-primary PC, khona-ke imisipha yenhliziyo ingasindiswa. Yilokho okwenza sibize leli hora lokuqala ngokuthi ihora legolide. Futhi uma uya kungakapheli ihora lokuqala, cishe ukulimala okuningi enhliziyweni kungavinjelwa. Ngakolunye uhlangothi, uma ucabanga ukuthi kuwumoya, uzinakekele kancane, ungayi esibhedlela ngesikhathi, njengoba uqhubeka nokubambezeleka, ukulimala enhliziyweni kuyanda. Uma uya emva kwamahora angu-6 kuya kwangu-12, noma yini oyenzayo, imisipha yenhliziyo izobe isonakele futhi ngeke isibuyele esimeni esijwayelekile. Yingakho kufanele sihlale siqaphile ekunakekeleni okuphuthumayo, njengemithi efana ne-aspirin, i-clopidogrel noma i-ticagrelor kulezi zinsuku kufanele kuthathwe kanye ne-statin. Hamba endaweni eseduze, futhi uma kukhona indawo efana ne-Apollo lapho kunezindawo zokwenza i-PC, sithatha i-catheter ngqo, sisuse i-clot, bese senza ukuthi igazi lihambe kahle emithanjeni yakho futhi sivimbele ukulimala enhliziyweni. Uma leyo ndawo ingekho, i-teneteplas ingenye imithi enganikezwa noma yikuphi emtholampilo omncane, iphephile futhi inikezwa njengomjovo we-AF. Ingavula imithambo yegazi yenhliziyo ngo-80 futhi isavimbela ukulimala enhliziyweni. Ngakho-ke sicela wazi lo mqondo wehora legolide futhi noma nini lapho uzwa ubuhlungu esifubeni, ungabambezeli isikhathi eside kakhulu. Hamba esibhedlela esiseduze bese uzama ukuthola ukwelashwa kungakapheli ihora elilodwa ukuze uvimbele ukulimala enhliziyweni okwenzeka esikhathini eside. Ngakho-ke uma ulandela lokhu, khona-ke cishe usengaphila, uphile impilo evamile uma inhliziyo ingonakalisiwe ngemva kokuhlaselwa yinhliziyo futhi. Ngakho lokhu kuqwashisa ngehora legolide kubaluleke kakhulu.